Khehla ungwani la iphansi kwamhlabeni ngana ngicabanga ukuthi abantu sebayangazi ngiyabingelela hlobo zami ngiyathemba ukuthi niyaphila. Kubile engifuna ukukhuluma ngako Khehla. Umuntu nomuntu akabe nendawo la akhonzela khona. Umuntu nomuntu akabe nenkolelo abanayo. Awukwazi ukuba umuntu ube nenkoleloze ube umuntu nje oyiphile ehlathini ongazi ukuthi ukhonzela kuphi wena ubhilivela kuphi. Umuntu nomuntu kufuna ukuthi kube namandla abhilivela kuwo bese kuthi lapho ubhilivela khona qinisa kakhulu ngoba sekulate sekumoshekile. Babe sho ukuthi uyathakatha thakatha kakhulu mawusho ukuthi uyakhonza khonza kakhulu mawukusho usho ukuthi unabantu abahamba abathandazi bahambe kakhulu ngoba sekumoshekile mntaka baba. Umuntu nomuntu akube namandla abhilivela kuwo ukuthi into zakhe zenzeke. Musu ukurelax akekho umuntu ozokuphusha ngemuva, akekho umuntu ozokulungisela izinto zakho, akekho umuntu ozokusukumela uma ukhala, akekho umuntu ozokulungisela izinto zakho mazonakala. Yiba namandla obhilivela kuwo, yiba namandla othi masoneyinkinga uhambe uyokhothama kuwo ukuze izinto zakho zenzeke. Akekho umuntu ozokuteketisa uma wakho wamshiya kini, akekho umuntu ozokulandelela izihlobo zakho sele emuva. Sukumela izinto zakho, yiba namandla obhilivela kuwo ungwane.